Together, growing in faith, changing communities. Ngegama likayise benendodana nomoya ocwebileyo. Ngicela namhlanje sithi kuyobuka izwi likaNkulunkulu. It's Matthew chapter 14 verses 1 to 21. Ngifuna ukudlula nje ngisheshe ku verse 1 kuze kube u verse 12. Kunezinto nje ezimbalwa engifuna ukuya kuzona, then bese ngidlulela kwelenye indaba elandelayo. If you go to verse 1, at that time Herod the Tetrarch heard about the fame of Jesus. And he said to his servants, "This is John the Baptist. He had been raised from the dead. That is why these miracles, powers are at work in him." For Herod had seized John and bound him and put him in prison for the sake of Herodias, his brother's Philip's wife, because John had been saying to him, "It is not lawful for you to have her." And though he wanted to put him to death, he feared the people because he held him in a high profile as a prophet. But when Herod's birthday came, the daughter of Herodias danced before the crowd, and they pleased Herod, so that he promised with an oath to give her whatever she might ask. Prompted by her mother, she said, "Give me the head of John the Baptist here on a platter." And I want us to begin from verse 8. The background is quite simple. It is Jesus who does his wonderful things, and Herod doesn't make sense, doesn't understand who this man is. Ubani lona owenza imangaliso eyingaka? Kungenzeka yini ukuthi uyilona ovuke ekufeni osebenza imangaliso phakathi kwabantu bamina? Kungenzeka yini ukuba uJohannes owenza imangaliso na? But everything began when Herod couldn't understand what powers lamandla angaka uJesu uwathathaphi. And lapho mhlambe kubalekile ukubuka nasempilweni zethu ukuthi mhlambe khona abantu esingabafuni, khona abantu esithi angimphiwe nje usibanibani, uyangicika, angimthandi. Kodwa uma sesibuka kahle hle, abanye babo akukho kubi abakwenze kuthina, awukho unxa wabo, abakaze benze lutho, abakaze basho lutho. Abanye babo bayathula, sibazondela ukuthi bathulelane, avethula nje lana uyayitshela. Abanye babo bayahleka, banabangani babo, aveyitshela nje loyana, avembukela phansi omunye umuntu uhamba nohlobo oluthile labantu. Akazi, yabona khona abantu empilweni abazondelwa ububona. And thandwa zami kupossible ukuthi nawo abantu bakuzondele into ongayenzanga. Uze uhlale phansi umune nhlanhla watshela ukuthi ave ngakufuna usibanibani, o akutshela umuntu ukuthi wena ngangakuphiwe, wena ngangayitshela ukuthi kanti nje. Umbuzo ukuthi kanti kwakwenze njani? Hayi nje kwakuyidemoni. Hayi nje ngangiyitshela ukuthi wena uyayitshela, ngangiyitshela ukuthi wena ubukelana phansi. And you realize ukuthi kunabantu abazokuzonda sithandwa sami ungenzanga lutho, kunabantu abazokuzonda wenze kahle, kunabantu abazokuzonda ubasiza, kunabantu abazokuzonda ubatshotha unawo amandla. And lokho ngiyacela ngomoya kaNkulunkulu, learn to accept it. Just learn to live with it, ukuthi akusiye wonke umuntu who's going to get you, akusiye wonke umuntu who's going to understand you, akusiye wonke umuntu ozoyinikeza isikhathi sokuthi hayi usibanibani akayona lento abangitshela ngaye ukuthi uyiyona. Yabona khona omunye umuntu ozothi mayifika endaweni, efika emsebenzini, kube khona abantu asebene file yakho ukuthi nimqapheleke usibanibani unje. Andike abanye abangafuni ukuyibukela, ukuzenzela yabe research nokukholwa ukuthi ngizozibambela mina, bayakuzonda, bayanyanya, bagcina sebeyibona lento abatshelwe ngayo. Niyakhumbula sayingane,
sasibuka phezulu inyanga and siyingane sasitshela ukuthi inyanga uboyibuka kunomama othwele inyanda yenkukhu, and almost sonke sasimbona lo mama ekwakukhulunywa ngaye. Wait, awunange ngempela umama othwele inyanda yenkukhu. But I mean, you realize ukuthi ukwenze njani. Either lo mama othwele inyanda yenkukhu sehla akasekho enyangeni, or there was never a truth. It was just a story. So kunabantu abanjalo empilweni, hayi ngoba nakwenze kabi. Then kube khona olunye uhlobo labantu oluyingozi sithandwa sami. Ingozi umuntu ofuna ukukuzonda, and ngihlezi ngithi mina they rent a crowd. Bafuna babe baningi abantu abakuzondayo. Angabe uyena yedwa nje ongakufuni. Angabe uyena yedwa nje okuzondayo. Kodwa ithi uzondo uyena nabaningi bakuzonda. Uthi uyafika emcimbini, hawu. Why isibonweni ngasangikhulumisi manje? Why isibonweni esenza ukuthi manje? And only to realize ukuthi maqhamuka usibanibani lo isitha sakho sebehleka naye, sebegugusheka naye. Laba abanye basakufuni, wenzeni? Awazi wenzeni. Inkinga uxabane nomuntu abamthandayo, uxabane nomuntu obondlayo. Nasemndenini futhi kuba njalo kwesinye isikhathi. Uthola ukuthi nizotwistana nosibanibani ekhaya, kube khona into eningavumelani nayo, nithi niyayilungisa. Kodwa mawukuthi uxabane nexoki, seliyohamba likhuluma kabi emndenini wonke. Kuyothi makwenza umsebenzi wasekhaya, omakhona umcimbi okhona ekhaya, ayibo bonke abantu bayakushalazela, bonke abantu bakuncisha amehlo, esebekubizele eceleni o-anti abathize, omalume abathize, ogogo abathize, awukodwa unihluphela ningane kasibanibani, hayi wena ukwenzelana ukuthi, bese uthi but lokho abanixoxele kona ma akulona iqiniso. Lokho abanitshele kona gogo akulona iqiniso. Iqiniso lithi, thandwa zami, abantu bayohlezi bangabantu. Iyodwa nje icala likaJesu wenze imangaliso, and uHerod uthi ubani kanti lo? Abantu bayayihlupha ngawe. Yazi uboke ucahlale phansi ubuke. Kunabantu abavuka ekseni ayobheka nje profile yakho, ayohlalela nje ama status zakho. Khona abantu muke wapost into une show ngeliphela usuku engaziwa nge-status sakho. Une show ngeliphela usuku engayanga kwiprofile yakho. Une show yonke into oyenzayo. Kunabantu abahlezi befuna ukwazi kwenzakalani ngawe. NoHerod usho njalo, hlobo luni lomuntu lolu, and ufuna ukwazi more. Ekufuneni kwakhe agcine phahlukile. Angithi uJohannes wambulala singazi, ugcine phahlukile athi ngabe uJohannes lona engambulala ngebirthday yami. Nangu ke sesixoxela indaba ukuthi kwakwenze njani. Abantu bazogcina bephahluka ngoba abakufuni ukuthula. Kunohlobo lwabantu olungakufuni ukuthula. Kunohlobo lwabantu olungakufuni ukubambisana. Kunohlobo lwabantu olungakufuni ukusebenzisana. Kunohlobo lwabantu elingakufuni ukuzwana emsebenzini nasemndenini. Uhlobo olithile labantu lolo alifuni inqubekela phambili. Worst of all, mawushade lolo hlobo. Yalazi uhlobo othulele ebusuku likuvuse ngothuli iqaqaqa vuka sikhulume. Uyalazi uhlobo ozothi uhleli nabangani bakho selipake ngemoto eminyango, seliyakufonela liqina ngemoto lithi phuma woza la ngifuna sigoduke siye ekhaya. Uyalazi uhlobo uthi usemsebenzini wenza izinto liyakulandela liyakustoka lenza zonke izinto. Khona uhlobo lwabantu, they are sick. Unfortunately, abanye sizalwa nabo, abanye siyabashada, abanye sibenza abangani bethu. Kodwa ngifuna ukujumpa ngiye kuverse 8. Ithi intombazane kaHerodias seyidansile, yabajabulisa bonke abantu. Bajabula abantu, ebese ethi uHerod kuyona, mntanami cela noma yini oyifunayo. Ask anything you want, I'll give you. He made an oath. He says, I will give you even if it means half my kingdom,
I'll give you. Yabona kwesinye isikhathi sithi isiZulu amathanga ahlanzela abangena amabhodwe. Kwesinye isikhathi kunabantu empilweni abashayekile, bashawe i-premature blessing. Khona into engiyibiza nge-premature blessing. Isibusiso esifike kanti umuntu akakakhuli ngengqondo. Esifike kanti umuntu akakakhuli spiritually. Esifike kanti umuntu usafuna ukuphila njengengane encane. Yabona khona abanye abantu abathola ama-life partners who are brilliant, who are a blessing, who are everything they've ever needed. Kodwa uthola ukuthi upartner uthola umuntu alright, kodwa lo muntu usayingane. Not ukuthi uyingane ngeminyaka, uyingane ngengqondo, uyingane ngokucabanga, uyingane ngokwenza. Uyabona uthola ukuthi uthola umuntu ofuna ukuvusa ikhaya. Uthola umuntu othi muhleli naye, uyabona ukuthi khona la esiyakhona. Kodwa uyithole wena ukuthi wena usayisigruvane nje. Wena usayilolu hlobo oluthi makufika imali you spend as if there is no tomorrow. Uthola ukuthi usayilolu hlobo wena elingenandaba nalutho. Uthole senihlukana nomuntu. Nihlukane. Mhlawumbe futhi ningaxabani. Athi ayisibanibani ngoba mina bengiyitshela ukuthi sengiready ukwenza ukuthi empilweni wena ukabi ready mfethu asihlukaneni. Ningaxabani futhi. Mhlawumbe bese nishadile, ni divorce. Kodwa futhi ningaxabani. Akupheli iminyaka emingaki. Uthi uyabuya uhlangana nosibanibani usehambe empilweni ngendlela eyisimanga. Uthi uyabuya uhlangana nosibanibani empilweni useyisuccess, and then angabi nomona futhi. Ahlale nawe axoxe nawe, akwabele information nayo yonke into. Akuxoxela ukuthi uyabona kodwa ukuba ubhayizanga ngabe zonke lezi zinto ezethu sobabili. Ukube awubhayizanga, and for me I always say those people they received a premature blessing. Babengakhulile ngokwengqondo ukudila nalolu hlobo lomuntu. Yabona khona abantu empilweni zethu who are a blessing. Khona abantu empilweni zethu uma bebengahlala sisebenzisane nabo singaya kude. Khona omunye umuntu ozwana nosibanibani kundandaze nje, kuyindandazele nje. Kube khona umuntu ozana nosibanibani kube ngathi bayathakatha, kube ngathi bathwele, kube ngathi bayaloya, kube ngathi ba-corrupt. No. Kuhlangana abantu who are in alignment. Kuhlangana abantu amagazi abo azwanayo. Kuhlangana abantu omqondo yabo ihlakaniphile futhi ifuna impumelelo. Yabona ithandwa zami, khona lento kwesinye isikhathi asifuni ukuyikhuluma kodwa iyiqiniso. Yabona kweminye imizi, kweminye imishado, ungambona ubaba wakhona successful, enemali, ethola ama-promotion emsebenzini, enemizi, eneyimoto, omunye azafuye abe namabhizinisi. No. Akuveli konke kuyena. Yilo nkosikazi amshadile. Ubukhona bale nkosikazi empilweni yakhe ikona okumenza beyilento. Uyilo nkosikazi ofike nezibusiso. Ngoba uNkulunkulu ave yixoki. Uthola ukuthi lo nkosikazi nje uyisebenzela a basic 9 to 5 kind of job. Thola lo nkosikazi nje uyiphilela a basic life. Lo nkosikazi akathathi nasentweni kodwa umyeni wakhe unakho konke. Vice versa.
Kungawumama onjalo, ubaba nje uyiphilela nje basic life. Kodwa ke uthola ukuthi lo osenakho konke, oseyibone seyibhoza, eseyigrootman, eseyirich aunt la emzini nasekhaya, ebese yaqala edelela, aqale amile izimpiko, aqale abone ukweyisa enzumathanda. Adelele nalo angamazi ukuthi phela nangu umuntu okuyena osilethela inhlanhla, athi angamdelela amxoshe. He or she loses everything. Then bese itshela ukuthi uthakathile. Awuthakathwanga. Akekho nje okuthakathile. Udelele umuntu eniphila ngaye. Ngezulu ungcolise isihlahla ozofuna ukukhosela kusona ngelinye ilanga. That's where the problem lied. That's where the problem is. Wenze into manje esiphenduka ekushaya. Ebese beyakutshela ukuthi no. Ngeke sifike sikwenzele yonke lento. Wena bese usidelela kanje, usiphathisa okwenja, usixoshe emzini wethu. Yingakho kwesinye isikhathi kunabanye abantu abathi mabe divorce, omunye a divorce and impilo yakhe ibe ngcono, a progress empilweni, ayibona ukuthi hey, ngase nga right. Omunye a divorce alahlekelwe ikona konke. Yabona khona ama blessings that are attached to some people. Khona ama blessings that uNkulunkulu says, I will bless you through your wife. I will bless you through your husband. I will bless you through your partner. I will bless you as long as you are looking after that woman. I will bless you as long as you look after your mother. I will bless you as long as you look after your brother's children. I will bless you as long as ekhaya bengalambi. I will keep on blessing you. Yabona lento ifana nokuthi. Yabona umuntu onenhliziyo embi. Yabona umuntu oncisha nayo. Yongibuza ungiphala ulimi. Ngeke progress empilweni. Umuntu oncisha nayo, onenhliziyo embi, onomona, ongakwazi ukujabulela abanye abantu, ongakwazi ukufisela abanye abantu. Kwashona ingane encane yolokhu eshizila nje. Yolokhu eshizila nje. Elokhu eshizila ngeke alungelwe lutho ngoba unomona. And so uNkulunkulu uzothi, what is the use of blessing lo? Ngoba bazolamba bonke. What is the use of blessing lo? Ngoba bonke bazovelelwa. Bese kuthathwa into engelutho. Kodwa enenhliziyo enhle. Kodwa ephanayo. Hayibo, mbona uNkulunkulu emenzela imangaliso. Because uma sipha wena leli khanga elivalo, masibusisa wena lo yamndeni ngeke uxakeke. Masibusisa wena baningi abantu abazophila. Mina I know this. Ngiyakwazi. Hey, I've been a priest yonke leminyaka, ngibonile, ngibuka nasemndenini nasemakhaya ukuthi no wonder why usibanibani exakeke kanje empilweni. Ile nhliziyo yakhe embi. No wonder why lona ehleze eshizila. Ile nhliziyo yakhe embi yokuncishana. Yongafuni ukuphana, yongafuni ukubona abanye abantu be right. Let's jump in isambeni siye ku verse 8. Verse 8 uthi mina prompted by her mother, she said, give me the head of John the Baptist on a platter. Yabona kuyo yonke into ngicela uNkulunkulu ungamshadi unkosikazi noma indoda efana noHerodias.
futhi ungajoli nomuntu ofana noHerodias. Angakusebenzeli na ungamsebenzeli. Yabona uHerodias unenhliziyo embi. uHerodias ulolu hlobo lwabantu oluthi I will never find rest until I destroy you. That's dangerous, bafethu. I will never find rest until I destroy you. Ay. Akuyona impilo le. Nenhliziyo embi lo muntu osifazana. It can be a man, it can be a woman, it can be a child, it can be a parent. Kunomuntu othi I will never find rest until I destroy you. Yazi kwesinye isikhathi kunabantu abangakufuni ubenzeni. Mhlawumbe nibanga into encane. It was a matter of an opinion. It was a matter of a principle. But namhlanje nizitha. Namhlanje you are enemies. And khona omunye umuntu enixabana naye aha nidlule. Phinde nixoxe nihleke. Naye nixabana, it's fine, kuyenzeka. But khona omunye umuntu entwistana naye and it's for years. Now anginendaba ke naloka for years. Enginendaba naye kakhulu yilona othi ngifuna ukudestroya. Akangazi kahle mina usibanibani ngizomkhombisa abantu. Akangazi mina kahle usibanibani mina ngifuna ukwenza show ukuthi uyaphelelwa naye lo msebenzi. Akangazi mina kahle usibanibani ngifuna ukwenza show ukuthi izingane zakhe zonke ziyahlupheka. Bafethu, and to realize umuntu osho njalo uyakholwa, uthandaza aze akhihliza amagwebe emlonyeni, uthandaza aze ashawe ingwici, ushumayela aze akhala inyembezi, aze akhulume ngezilimi. Hayi bafethu, hayi. Asingamjivaza umoya ocebileyo. Lo muntu okhuluma kanjena uzele. Lo muntu okhuluma kanjena unabantwana. Hayi. Bafethu, asikwazi ukwenza njalo ethandwa zezulu. Athi umuntu angisoze ngaphumula usibanibane sanje. Athi umuntu ngizombamba usibanibane, athi ngizomfundisa abantu. Wethandwa zami, uma ngikuxoshisa emsebenzini, awuboni ukuthi ngikuphuca ikusasa lakho. Khohlwa ke ukuthi ngiphuca wena ikusasa lakho. Awuboni ukuthi yobulala abantwana bami. Wethandwa zami, uma ngikuxoshisa emsebenzini, uthi izingane zami angizondlengani. Uthi izingane zami izodlani. Uma kuukuthi ziyafunda ise-tertiary, uthi ayixoshwe la zikhona. Uma ngikuxoshisa emsebenzini, uthi leli khaya engihlala kulona, le bond engisayikhokhela, lo mqasho engisawukhokhela, uthi angihlale. Uyazi kahle hle uma ungixoshisa, ungixoshela emgaqweni, awufani nomuntu ongibulala ngiphila. Wenzeni? Hayi uyangijwayela, ungijwayela kabi lo, ungitapa kancane lo, ngifuna ukumfundisa abantu. Hayi bafethu, uyabona? Yahlupha lento yokukholwa uma ukuthi isibalekisele ubuntu. Khohlwa nje ukuthi uyikholwa. Angikhumbula ukuthi ngumuntu, and ubuntu bethu buthi hlonipha. Ungamfiseli omunye umuntu into embi. Ubuntu lobo. Ubuntu busho njalo. Let alone ukukholwa ke.
Umuntu umuzwe ethi hayi ngeke ngiphumule nje usibanibani engalimalanga, naye ngifuna khale, naye ngifuna abuzwe lobuhlungu, naye ngifuna izingane zakhe ihlupheke, naye ngifuna umyeni wakhe ambone, naye ngifuna izwe my God. And when every Sunday uyamemeza hallelujah, glory to Jesus, hallelujah, uzuchaya othomoyi, wena uzuchaya othomoyi, badideka abazalwane nezingceku bebona umzalwane eshaya othomoyi, kuthiwa hey wazoshaya kamnandi uthomoyi, kodwa inhliziyo. Ingakho ezulwini singeke singeniswe yilabo khololo. Ngeke izulu ngeselinukiswe wokhololo, ngesigqokiswe singeniswe ilezivathe esivakayo ilama uniform, ngeke into yosingenisa ezulwini inhliziyo. Ingakho uJesu ayethi ngizokhuluma igama eliqoshebe kancane ngiyaxolisa. Ngesingisi athi sinners and prostitutes, athi they will enter the kingdom of God before us. There will be a procession of sinners and prostitutes. They will go to the heavens. Iningi lethu. Yabona iningi lalabantu abafaka lo thi ukhololo nabafaka leqoko. Ngesilinuke izulu. Ngesilinuke unless inhliziyo zethu zishintsha. Iningi lalabantu abafaka iuniform abasemhlanganweni angeke silinuke izulu unless inhliziyo zethu ishintsha. Hayi kwesinye isikhathi ithandwa zami ithini esilimaza abantu, ithini esidala ukuthi abantwana bethu babalekelane noNkulunkulu, ithini esidala ukuthi abanye abantu bathi osibani babekholwa kodwa besenze nje ngiyamsaba mina lo Nkulunkulu wabo. Ngoba phela kuyacaca ukuthi lokukholwa kwabo akubasizi ngalutho. Uyabona akekho umuntu onenhliziyo embi ofana nomuntu ofuna ukukulimaza, ofana nomuntu othi ngizokubamba, ofana nomuntu onamagqubu. Angiphiki ukuthi siyaxabana. Angiphiki ukuthi nje siyancwekana, sixabane senze nezonke izinto ye msubhedela wena, shawane, whatever the case is. Kodwa musofuna ukungidestroya. When you want to destroy, we can't do that. When you're destroying my family. You're destroying my marriage. You're destroying my reputation. You're destroying everything I've ever worked for. For what? Misunderstanding. For what? An argument. For what? For an ego. We can't do that. That's not Christian. That's not godly. Akuyona into uNkulunkulu asibizele yona leyo. Now Herodias goes and influence a child. Put it and place it in the mind of a child. Hamba uyobulala. Hamba uyobiza umemezele ukubulala. Yabona ithandwa zami khona izinto esizenzayo thina. Khona izinto ezizenzayo thina njengabazali. Kodwa kuwes uma sesofaka nabantwana bethu kulezo zinto. Yabona mawukuthi ngiyathakatha. Ngithakathe ngedwa. Mawukuthi ngisela, angibe yisela ngedwa. Mawukuthi ngiyasha esihogweni, angishe ngedwa. Angafundisa abantwana bami inkohlakalo. Angafundisa abantwana bami inzondo. Angafundisa abantwana bami ukudelela. Yabona ithandwa zami, ngiyanthanda mina. Ngiyamthanda uNkulunkulu osibizele kule nkonzo. Asingabi uhlobo lwabazali olugcinxa, olufaka umoya wenzondo kubantwana bethu. Asingabi uhlobo lwabazali olufaka umoya wenzondo kubantwana bethu. Uthola ukuthi angizwani
nomfowethu, angizwani nomama, angizwani nodadewethu. Ebese uthola ukuthi ngongazwani kwethu, ebese mina ngi-influencer nabantwana bami ukuthi bangamhloniphi. Yabona khona into eyayenziwa kuqala sibancane, kwawukuthi abantu abadala uma bekhuluma into zabo nezindaba zabo sasixoshwa, sasikishelwa ngaphandle. Ehamba nodlala ngaphandle nini, hamba nodlala nezinye izingane. Yayingekho lento eyenzeka manje yokuthi no, I want my children to know. Yazi kwesinye isikhathi esingise sibuye sisibhayizisa. No, I want my children to understand what kind of life I'm living here. No, I want my children to know ukuthi wena you're an abusive father. No, I want my children to know ukuthi wena you abused me as a child. Umthwaliselani umntwana ijoka angeke akwazi ukuphila nalo. Write that down. Umthwaliselani umntwana ijoka angeke akwazi ukuphila nalo. Umthwaliselani umntwana ijoka angeke akwazi ukuphila nalo. Write that down for me, please. Umthwaliselani umntwana ijoka angeke akwazi ukuphila nalo. Why do I overburden you with this yoke? It's too much for you. Umthwaliselani umntwana ijoka angeke akwazi ukuphila nalo. Ngoba phela angeke akwazi ukuphila naleli joka, usumfundisa inzondo. Sezobiza umalume manje usediniwe, sezobiza uanti manje usediniwe, sezobiza usibanibani manje usehlinile. Why do I overburden my child with so much? Ngimthwaliselani ijoka angeke akwazi ukuphila nalo. Ngeke akwazi ukuphila nalo. Why do I have to burden? There's so much. Why do I have to overburden my child? She can never carry this yoke. Why? Umthwaliselani umntwana ijoka angeke akwazi ukuphila nalo. Why do you overburden your child with the yoke he or she can't carry, he or she can't live with? Why? Why ngithi bantu bami ngiyamzonda uSimani bani? Ingane ayikhohlwa, ingane isilima, ingane izothi misiphuzile besithi vele wena wahlukumeza uma, vele wena wadlwengula uma emncane, vele wena uzoshawa amahloni, wena uzoshawa amahloni ngelinye ilanga. Singaxabana thina njengabantu abadala, singakhuluma izinto njengabantu abadala, uyifakelana ingane, ngoba ingane nje. Lento ihlupha ngokuthi ingane zethu izona esezisilwelayo. Sibhizi siyakhuluma zumndeni silungisa izinto nezinto, ingane zakho ila nazo seziyalwa, nazo seyithatha amatshe seziyashaya, nazo seyithatha imese seziyasigwaza. Hayi bafethu, kanti ihlobo luni lwemndeni esivusayo? Kanti imizi yamakhehla soyivusa ngohlobo njani labantwana? Yabona khona eminye imizi uthola ukuthi abazali abazwani, akuvezizwani ingane. Thola ukuthi ingane ezothi yeye sasingekho bexabana, asingeni futhi leyo nto. Thola ukuthi ingane zandawonye, hey cousin, emzala, esibanibani, hey bhuti, hey bani.
ziyavakashelana. Makunemicimbi izona eziphekisana kuqala, makunemicimbi izona ezifika kuqala ukuthi mntaka malume, mntaka bhuti, mntaka bani, yini odinga usikusize ngayo, asenze nini. Uthola ukuthi abazali abafunani. Mayifika ekhaya ingane ziyogijima ibingelele wonke umuntu, uthola uhlinile loyana, kodwa ingane ayinendaba ngoba ziyazi ukuthi zisekhaya. So sifundiswe ingane. Hayi. Hlobo luni lomndeni kanti esizoba nayo? Inkinga yami kuHerodias uyotshela ingane ukuthi hamba olanda ikhanda laloya muntu efile. Uyawubona no poison engushiye enganeni. Thandwa zami, ngizofa mina. Ngizofa ingane zami ngishiye zinje. Hayi, akekho ozohlala nazo. Akekho ozoyibekezelela. Ingakho sometimes ezinye zeingane zethu zifisa kwezinja. Zife emgaqweni, ibulawa abantu, ishawa abantu. Phela abantu abanendaba. Ekhaya mhlambe siyakubekezelela, kodwa emgaqweni ke bambekezelele. Ekhaya mhlambe siyamthanda, kodwa emgaqweni abamthandi. Ekhaya bazokutshela ukuthi wena wakhula insizwa zingekho. Bazokutshela ukuthi wena wakhula wakhula ucashe kuma wakho. Lana ikamfazi ongemama ebese yalimala. Ubengekalimali ukuba ubevele ekhaya elinemfundiso. Ubengekalimali ukuba ubevele ekhaya elinesandla. Ubengekalimali ukuba ubevele ekhaya eliwaziyo umthetho. Asambeni siye ku verse 9. And the king was so sad, but because of the oath he had made and his guest, he commanded that John be killed and the child be given the head of John in a platter. And his head was brought on a platter, given to the girl, and she brought it to her mother. To what end? Hey madoda, hlobo luni lonkosikazi omshadile? Kahle hle ngempela asazwane ekhaya ngenxa yakho. Angisazwani nabafowethu nodadewethu ngenxa yakho. Hlobo luni lomyeni omshadile? Angisaye ekhaya ngenxa yakho. Angisasupport ekhaya ngenxa yakho. Ingane yami engayithola before ngikushade iyahlupheka ngoba wena ucontrola mina nama finances. Yabona, it's a pity lela culo umshada ulona ijele salicula sihleka. We never really made conversation about it. We never really had a discussion about it. We never really had a family meeting around it. It saddens me. It harms me. It embarrasses me to realize eminye imishado yamajele. Yabona ithandwa zami, angishadile. Okay? Angishadile. Ukuhloniphana kuve kubalekile. Ukuhlonipha nokuhloniphana akuve kubalekile. Kodwa kuba isigqila nokwenziwa isilima has nothing to do with love and marriage. Ukuhlonipha nokuhloniphana is everything. That for me goes a long way. Kodwa ukuba isigqila nokuba isilima, hayi. Yabona eminye imishado
Hayi man, baboshiwa abanye abantu. Hayi, yabona ngiyangithule ngibuke. Hayibo, ngibona ukuthi hayi. This is not human. This is not normal. Yabona khona omunye umuntu waqala lento ngoba ekhombisa inhlonipho. Waqala lento ngoba ekhombisa inhlonipho yekhaya avela kulona, yomuzi omkhulisile, yabazali abamnikeza imfundiso. Waqala ngenhlonipho, kodwa manje inkinga yami uhlonipha umuntu ongenangqondo. Ingakho abazi isingisi bathi respect is earned. You must earn my respect. I can't just wake up and demand it. You must earn it. Yabona khona abanye abantu ababulawa yilento ethi ngiyindoda mina. Indoda esanda kwenzani? Khona no mama bathi we phela mina ke onemali lana, imina ke owenza izinto lana, imina ke ukuthi nokuthi. And then angikuhloniphi ngoba nakho indoda. Angikuhloniphi ngoba nakho unemali. Ngihlonipha for 3 reasons. Ngoba ngihlonipha mina uqobo lwami, ngihlonipha wena, and ngihlonipha lesipho uNkulunkulu asinikeza sona. Go to Ephesians chapter 5 from verse 21. Uthi uNkulunkulu thobelanani, respect each other first, out of respect for God. Mina ngithobela umyeni wami, mina ngithobela uNkulunkulu, mina ngithobela unkosikazi wami, mina ngithobela uNkulunkulu. Ngithobela umyeni wami ngoba ngithobela uNkulunkulu. Ngithobela unkosikazi wami ngoba ngithobela uNkulunkulu, hayi ngoba na ngislima. Khona abanye abantu who misunderstand respect with foolishness. No, I'm not a child to be ordered around, to be bullied, ithethiswe. No, ukuthi ngiyakuhlonipha njengonkosikazi wami akusho ukuthi ngislima. Ukuthi ngiyakuhlonipha njengomyeni wami akusho ukuthi ngislima. Umshado was never meant for that. Ingakho abanye abantwana bethu abakhule kuma homes nama families where they witness abuse kababa, they make a vow, or abuse kama, they make a vow, mina ngisoze ngashada. Incane ingane ikutshela ukuthi hayi angifuni ukushada. If umshado is this, if wena ma uhlezi ukhala kanje, angifune emshado mina. If wena baba uhlezi uthethiswa kanje, angifune emshado mina. I'm okay nginge. Ingakho ingane zethu idecide ungashadi, zidecide ukuyijolela, zizalele, zibe nemizi yazo, zithi why formalize it? Ngoba the day we formalize this, ungenza isigqila sakho. Because ilimele. Thola ukuthi ngishada insizwa who was brought up from an abusive relationship. Ubaba wakhe was abusing uma. Ubaba wakhe was never present. Ubaba wakhe was terrible as a husband. He may have been wonderful as a father, but as a husband, he was terrible. And ushada umuntu onjalo. It takes a miracle for that man to be a great husband. Trust me. It takes a miracle and self-discipline and a lot of research. Why? Because he doesn't know how to be a husband. He's never seen a good husband. The only thing he has seen is a father who was abusive to his mother. He knows how to be a father because Ubaba wake was very good to them as a father. But as a husband, he was terrible.
and ikhona eminye imizi ingane ezokutshela kahle ukuthi ubaba wayesithanda kodwa wayemhlukumeza umama. And you soon realize ukuthi ubaba uyamhlukumeza umama because kwayena umbaba wakhula ubaba wakhe eshaya uma wakhe. That's all he knows. That's why I'm saying it takes a miracle, it takes self-discipline, and it takes research, and it takes me wanting to change. If I don't do those things, I will be as terrible as my father. Because I don't know how to be a father. Same applies to a wife. Cholugutu Ma was never present. Ma was always away. Ma has always fought with ubaba. I don't know how to be a wife. I don't know. Or umawa divorced her and she was bitter. There was lama couples la mese divorcile ebeselwa ngeingane. Do you know the harm we do to those children? Ngoba ingane uthola ukuthi ingane iyamthanda ubaba, iyamthanda uma, kodwa ingane is pulled right, left and center. Kuze kiwe inkantolo ingane i-end up ihlale nomuntu engaba ihleli naye. Ma ukuthi ubaba akakwenzanga ukuthi I will never hear the end of it. Uyomthuka baba, uyomthuka baba, uyokhuluma zonke izinto ngobaba ayitshele mina, angitshela ukuthi how useless my dad is, how evil my dad is. Ubaba wakho mbuke wenza ukuthi no uthuma ingane ukuyostalker ubaba wayo. That child will never make it as a wife. She will never, because she doesn't know how to be a good wife. She does not know. Why? She's been drinking from a bitter cup. Psychology has taught us this. Life has taught us this. I'm not denying which we are hurting. I've said this over and over again. Hurt people tend to hurt others unless a miracle, unless grace intervenes. And when grace intervenes, when a miracle intervenes, then hurt people make a decision. Angifuni omunye umuntu ezobuhlungu engibuzwile. Only when grace intervenes, then a hurt person will say, I don't want anyone to experience this hurt. And there is transformation. Khona imshado esistuck nayo manje ayilimalanga manje. Manje thunukele nje ayilimalanga. Yalinyalwa sayingane engakakushadi wena. Thola ukuthi my dad was an alcoholic and I marry you. I don't know you have a problem with alcohol. I don't know what alcoholism is a problem in your family. But when things get tough and you turn to the bottle and you start drinking, I no longer see you as my husband. I see you as my father. And the moment I see you as my father, I go back to my childhood and I remember how my father as an alcoholic abused everything. How my father as an alcoholic took imali yala and spent it. How my mother as a gambler took everything and wasted. How we lost our home, how we lost our everything because of these addictions. Ngisakushada engekho lenkinga ngangazi kodwa uthi musu kwenza bese kuvuka uthi hawe ma wangithunuka wangivusa into engayibona yenzeka ngisayingane. That's why abanye abantu they run away at the sight of it. Why? When you ask them, why did you run away at the sight of it? It just took me back to my childhood. I just remembered what mom did to dad. I just remembered what my dad used to do to us. I just remembered we lost everything because of this. Athi omunye umuntu ngiyabusaba utshwala. Athi omunye umuntu ngiyayisaba i-cheating. Athi omunye umuntu ngiyasaba i-gambling. Athi omunye umuntu ngiyasaba into enje. Why? Iyenzeka kumina ngisayingane ngibona umama nobaba yenzeka kubona ngabona umuzi wasekhaya uphela. Wethandwa zami mama uthola isikhathi ubokuye enganeni zakho ni relaxed ukuye kubona uthi what is it that you have seen
la ekhaya that you've made a promise to yourself musumdala ufuna ukubona kwenzeka emzini wakho? It's a tough question. Yini lena oyibona yenzeka la ekhaya wena osuyitshelile ukuthi musumdala ufuna ukuyibona yenzeka emzini wakho? And ingane zethu ave namaqiniso. Ila so realize khona ukuthi sabalimaza abantwana bethu singaqondile. Sabalimaza abantwana bethu singaqondile. What is it that you have seen and you don't like it? And you promised yourself ukuthi noma sengimdala ngeke ngiyibekezelele mina into enje. Ngitshele ithandwa zami in verse 10 and 11, they give the platter with the head of John to Herodias. To what end? Uselutholileke ikhanda. Uzokwenzani? Uselahlekelweke umsebenzi. Suphelileke umshado wabo. Sefeyilileke umntwana esikoleni. Seberepossessile imoto nomuzi. Sebeyahlupheka. Useyahlanyake. Then what? Yeah, then sengisuthi. Yeah, then sengijabuleke. Yeah, then usefana nathi. Yeah, then what? Why? Why do I find the pleasure in the demise of someone else? Why do I find a pleasure in a demise of someone else? Why? It's someone else's destruction. How do I gloat over that? Yazi khona abanye abantu abeseduze kwakho ushayekile wena uyitshela bazokududuza. No. Einhlizweni zabo ngaphakathi bayajabula ukuthi hayi usibanoni uzokufunde ukuthoba. Yabona uboke uthi muxakekile ushawa izinto umcela uNkulunkulu uyolalela ama voice note abawakhulumayo nabawasendela each other ngawe. Ubothi umushayekile umcela uNkulunkulu akuvezele ingxoxo nezinkulumo abayikhuluma behind your back, the very same people oyitshela wena ukuthi bala wena. Yabona umushayekile ave baba khona labantu abasondelayo kuwena bathi nguwena. Uhlobo oluthukeke labantu lolo. Abanye zinyosi. They there to help you, to feed you, to nourish you. Those are bees. Abanye are flies. They are there ukumbisilonda bas infeste khona uzogula kakhulu. Kodwa bonke bala. Amanga le ethi when days are dark, friends are few. Amanga. You're not only surrounded by your friends, even your worst enemies are there. Bazoqinisekisa ukuthi ushayeke ngempelani. Bazoqinisekisa how deep the wound is. Bazoqinisekisa, are you able to stand? Bazoqinisekisa uzokwazi ukuvuka. Uma bethola ichance nabo bazokwenza show. Ubezo bebuyele emuva ukuthi hayi man hayi bamshayile kodwa hayi akashayikanga kahle. Yingakho bebuya beze sibhedlela bezoqedela. How do they know? Batshela ubani ukuthi hayi usibani bani ugadeka kanje? How do they know? Because nabo bayasondela. Yabona ithandwa zami khona into efanele ungayikhohlwa. Yashaya lento. Yabona izinto manje ukuthi ziyabheda. Khona abantu abazosondela empilweni yakho. Don't bubble and just speak. Hamba ukhuluma wenza zonke izinto. Wazi ngani hlobo luni labantu nje?
hayi ngiyamazi usibanibani, hayi ngisuka kude nosibanibani, hayi ngiyamazi usibanibani, umfowethu lona idela kufa leli, ucomrade lona abantu bayathengeka. Ububuza lo mfana lokuthiwa uJesu, ubombuza, yabona lo mfana ekuthiwa uJesu, ubombuza wadayisa oba, wadayisa umuntu ayihlala naye, wadayisa umuntu ayedla naye, wadayisa umuntu amthwala, wamtakula, wambeka la, wadayisa umuntu ayemthe, wathi mi wena gcina amafa, wadayisa ugcina amafa. Yabona abantu laba esibabeka la, kusibo bonke who deserve our ear. Akusibo bonke who deserve our mouth. Akusibo bonke. Just because bonke basondela beza la, bonke bala eduze kwakho, umuzi omunye umuntu ethi yazi wena izinto zewethafa empilweni yami, abafowethu babe nami, odadewethu babe nami, abangani bami babe nawo. Yaqinisile sasenawo, kodwa kusitha sonke sasenawo ukuthi sikuphakamise. Abanye bebabe nawo bekubuka nje ukuthi ungazama uke wathi uyasukuma nje sami so reporter ngale wehle, uthi uyasukuma nje siya report wehle. Thothi usibonani stayed with me in the dungeon. Of course umsebenzi wami kwakuzoqinisekisa ukureport ukuthi awusukumi la uhleli khona. It was not because ngifuna ukuhlala nawe odakeni. No. Inhloso yami kwakuthiwa vela ngenze show. Hamba ukwenza show akasukuma usibanibani. Hamba ukwenza show ukuthi akakhuluma usibanibani. Hamba ukwenza show ukuthi akavuka usibanibani. Hamba ukwenza show ukuthi izinto ezikasibanibani ayiphakama. Hamba ukwenza show ukuthi usibanibani ucindezelekile. Hamba ukwenza show ukuthi akaphuma esibhedlela. Hamba ukwenza show. Khona abantu ohleli nabo ogama labo uhamba ukwenza show. Khona abantu ohleli nabo ogama labo uhamba okwenza show ukuthi akasurvive loyana. Kodwa yethu wena uhleli uyababuka, uyabathemba. Abanye babuza ubenza ama-bodyguard. Isithi isikhulu bekumele usibalekela kusona esingaphandle esila eduze kwakhe egcekeni. Hayibo, kanti leli igama elithi inside job ivelaphi? Ngoba umuntu okushayile wena ushawa ngomuntu okude. Shawa umuntu la. Shawa umuntu okwifoni yakho. Shawa umuntu okwi-speed dial sakho. Shawa umuntu obuhleka naye. Shawa umuntu ophuma naye niyodla, niyophuza. Ushawa umuntu owazi ikhaya lakho. Ushawa umuntu okuvakashelayo. Ushaywe umuntu obecamela la. Shawa uyena. Siyayiswela inkonzo ukuthi uNkulunkulu asikhanyisela asivezele amaqiniso. Siyayiswela nje inkonzo ukuthi inkosi ngenze ngibone kahle manje. Akungihlengele uhlunge futhi nabantu abaseduze kwami. Akungihlungele nje inkosi ngibuke ngoba ngathi khona izinto ezibhedala. Uyoze uyitshela uthakathiwe. No. Umuntu okulimazile ula eduze. Uyithatha information engaka wena nje uya overshare.